Bazalwane. Amen. Ngiyabonga mfowethu Joshua, you are welcome eGospel People Ministries. Sibonge bonke abasivakashele. You welcome ukuthi ningabuya nibuye nibuye. Amen. Siyabonga kakhulu. Hallelujah, amen. Ngizothi namhlanje ukulalela kubiza ukuphila kwethu. Ayisho njalo umhlabelelo. Amen. Silalela nini? Masenzaphi? Masenzani? Ayikho into ebuhlungu nje ukungalaleli. Abanye abantu ukhumbula ngelinye ilanga silapha ekhaya bavela nje abofowethu laba abakhungethwe inkinga yezidakamizwa. Uthi omunye lapha yazi lo hayi ukuthi ubheme ngoba bekafuna ukubhema. Bekangalaleli. Kubuhlungu bazalwane ukungalaleli. Uthi uma ubheka ubuyele emuva uzibheka ukuthi kube ngabalalela abazalwane. Ngaba ngikho lapho namhlanje. Ngizothi ebantwini abasha ukulalela ayikho into ebaluleke njengokulalela. Ungaqala phansi ukudelela uyoze uguge. Kunabomama evane sibabona. Kunabomama esiye sibabone nje la emalokishini. Yes. Makavula umlomo uyabona ukuthi uyisideleli sakamama. Akayiqalanga mdala. Uthe amncane. Uyakhuluma mina ligcotshwa lisemanzi. Uthe emncane wadelela. Ugogo wami kwami esiNdebeleni kunenye into abayibiza ngokuthi ukuhuha. Into wangayiqala umncane. The more ukhula uyahuha uze uguge ube mdala. Ulokhu uyenza lento lena uthi uma uthi uyabheka uzibone umama umdala uma kunemisebenzi la emakhaya ukuthi amakuku ukuthi ukudla uyiqala umncane. Azange uqale usomdala ukuphatha amaplastiki ubuthi bese masesibheka thina-ke esafundiswa ngezinto ezinjalo sinte ehuhile ukwenze waze waba mdala. Haleluya. Kulesikhathi samanje ngizothi ukulalela. Sizocela kulesikhathi samanje sizongena enkonzweni ye-offering. Sizocela uMaKhadebe ebese uyaphakama azosenzela inkonzo.